Izwi lomzansi 98.0 the difference. Seliphinde lashaya futhi lo lwesibili lodumo la soke sikhuluma khona indaba ezisuke zithinta umthetho. Ulwesibili lesineke lo lenyangeni kukaMfumfu. I think iyona kuphela inyanga noma yenye inyanga eba nezinsuku ezithanda ukuthi zibe iningana. Ngokujwayelekile kuba 4 weeks. I think this time soba ne4 nemfalakahlane kuzothi ukuthi kancane nje la uMfumfu ka 2023. Sikhuluma yona ke transport month kuyizwe lomzansi 98.0 FM la soke sithi khona sizwa umehluko. So sikubhekeleke la indaba ihambe phambili kulesonto esiphume kulona ile siyakulona sibheke ukuthi wena ukuphi okugqamelayo noma ufuna ukuthi mhlambe ukuthi ucacisela ngako. Akhona ama queries avela endabeni kade siyikhuluma last week sokhumbula ukuthi sakhuluma wona udaba le RAF eseke sathi kulidingida kaningana siyalibheka ke futhi namhlanje la sesibheka khona wona nommeli wakho ke manje nangendlela izinto ekufanele niyiphathe ngayo. Ungihambele phambili mina kwelami itafula former president phindile enkantolo kulesonto ngithi ungena ngolesine mangawona kusasa la iphindela khona enkantolo yasePietermaritzburg uzokhumbula ukuthi lokho kwenzeka emva kokuthi inkantolo iSCA Supreme Court of Appeal esoke sidlulisele yona amacala ithe hayi ngeke Mxolisi ngathi isicelo sakho sokuthi udaba lakho ulidlulisele ngaphambili ngokusheshsha selithatha selibeke eceleni. Bakhuluma ke basho ukuthi cha sibona ngathi le litigation yakho noma lokula kwakho uya ezinkantolo khona la ngingahambi khona kahle ngathi awusenzi ngoba na ukuthi ufuna ukubona ubulungiswa wenza ngoba kunalento esibiza ukuthi ama dealing tactics. Phinde futhi judgment ecaleni kade lingena last week for 3 days elikhuluma ngobukhosi bakwaZulu kulindele ukuthi judgment iphume kilona ujudge lalithembisele ukuthi izosheshsha ngokuzophuthuma ngokusheshsha khona ke bashoyo ukuthi awungeke uphela u2 weeks singayitholanga ijudgment kuleli cala. So ke sithule sibheke ukuthi kuyenzeka yini kodwa nakhona ma arguments kade interesting kade ekhona last week so sithi kwabheka kancane nako mangabe sithola isikhathi. Phinde icala kaSenzo Meyer walisaqhubeka lapha enkantolo yase Gauteng High Court la sibona khona abantu beze bezotestify izolo nje beqeda umagistrate ekade ezonikeza ubufakazi notolika kade ekhona kusakhona abanye ke abazoza bezokhuluma bedinga into lento esibiza ukuthi trial within a trial. Nakhona futhi sikakafika egcineni kwaleli cala nengibona ukuthi lizothi ukudonsa kancane kodwa asikushayile ihlombo ukuthi indlela eligijima ngayo manje kuyathembisa ukuthi mhlambe ngathi kuyophela inyanga umbuso noma unyaka umbuso uzobusa uphelile noma uzobusa uqedile ukunikeza izethulo zakhe. Mina ngikhuluma nawe nazi indlela esokwazi ukuthi sixhumane ngazo mina sobabili. Number locingo 0685465884 0685465884 noma nanze yesibili mangabe ngavumi leyo 0604807164 0604807164 kana ku WhatsApp uzokwazi futhi ukuthi uphinde usithole 0638208448 0638208448 kanti lapho send umyalezo qhafaza nje sofunde live on air noma usendele i-voice note sokwazi ukuthi sinakhona silalele sabalaleli ukuthi bukhuluma ngani. Ngisho lapha kuma voice note ukuthi mawenze sure nje ukuthi ingaphansi kweminute ngoba mayidlulile ngaphezulu kweminute ingadluli mhlambe ngama seconds awu10 kwenzela ukuthi sikwazi ukuthi sithola abantu abaningi abazokwazi ukuthi bangene emoyeni. Na TikTok sikhona njalo nakhona ngiyacabanga ukuthi nabo basibhekile kanti na Facebook Ezomthetho noMpumelelo Zikalala uzokwazi ukuthi usithole bese sikhuluma izindaba zakho ezibalekile. Njalo ngolesibili hlala noMpumelelo Zikalala uthole ulwazi olubanzi ngezomthetho uyizwi lomzansi. Kunjani impela ngiphuthume ngeke ngala usezweni sawubona Mkhize niyaphila ba yaphela njani nina hayi konke kusahamba ngohlelo singeza kuwe siyabonga uMphumulelo ngesemlazi wa R yibo ba omunye umhlobo wami wesifazane udinga usizo udayise umuzi emveni kokufonelwa umkhwenyana wakhe kodwa wawudayisa umuzi abehlala kuwona engakawayindwa apho ama estate so kusho uzenzele i-private sale and agent sale kukhona nommeli obekade emsiza umthengi womuzi ke ikhokhile ingcenye yemali enye waseyayigodla waseke eba umuntu nje oba nokunyamalala kodwa ukunyamalala okungatheni umuntu ongatholakala kodwa inkinga angeke azakwazi ukuphoqwa
ukuthi akhiphe ingxenye yemali le esisele. Then ummeli obekade esiza ukuthi le sale ibe successful naye futhi usebambu yayeka sekunamafayila angasawavezi nezinye nje izivumelwano angasazigcini nama-appointment angasawagcini. So umdayisi womuzi akasazi ukuthi ikuphi okufanele akwenze. Ngithembise ukuthi ngoba mina ngilalela lesi stage kunalolu hlelo lwezomthetho ngizoke ngizama ukuthi ngingene ngithole ukuthi siphi isiluleko engingasithola ohlelweni isiluleko lesi-ke sangokomthetho. Waseke ucela futhi nokuthi ngimcelele inamba noma umnyango okubikwa kuwona abameli abasuke bengasahambisi kahle mayelana-ke nezivumelwano zabo namaklayenti abo. Ngiyabonga Khuze. Bonga mina bam. Mhlamba ke siqale la khona sizoyenza ithi ukuphelela le. 1 makudayisa indlu kubalekile ukuthi iprocess ithi ngesikhathi nidayiselana nobabili imali ayihlale kummeli up until iprocess yendlu noma transactions ibe through. Suke senzelana la ukuthi makhona ukhathalayo between the two isikhathi sisesekhona kube lula ukuthi imali bese iyakwazi ukuthi iphindele emuva phinde kuzochecka nokuthi nalendlu siyidayisayo ngabe kuvumelekile yini ukuthi siyidayise noma sidayisa into esoba nenkinga kuyona ngokuhamba kwesikhathi. Njengoba kade esho umlaleli ukuthi usudinga ukuthi kuqale kwayindaphi estate iqala before kuphela ungathola ukuthi lo estate kunamanye abantu abadinga ukuthi abaclaim noma ba eligible for claim. So most udayisa indlu usuthatha asset sekuyakho kuphela ubuwazi ngani ukuthi bizogcina kuwena regardless ukuthi nina benishadile. So kubalekile ukuthi iba akabe khona ummeli ozoba khona involved. Okay, in this time ube khona kuphela ukuthi engathi izinto zakhe akazenzanga kahle. Nawo ke mawusofika kuyena akwenze njengoba usuke uyothenga isinkwa esitolo isinkwa ufika usithatha usibheke bese uthi hey ngifuna ukubona la ukuthi si fresh yini yonke ihamba ngohlelo. Mawufika officeini ithi ngicela ukubona certificate sakho sokuthi uregisterile njengommeli, certificate esivela ku-LPC, ngicela ukubona certificate sakho se-Fidelity Fund certificate khona ngizobona imali mangiyifaka la i-secured yini. Ngicela ungikhombise indlela enisebenza ngayo khona inimandate ekhona singakwazi ukuthi siyisebenzise. Masenze lokho ayike ngizobe sengiyakwazi ukuthi ngitransact now. Makuwukuthi khona la ngingahambi khona kahle and then bese uyasho ukuthi hayi ngiyabonga la ngeke ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke ngoba khona engingakuboni kahle ukuthi kuyikona. Angikwenzele kanjena ke kodwa njengesithembiso nayi inamba ye-LPC kwaZulu Natal la ngakwazi ukuthi ufone khona ureport mangabe khona ungahambanga kahle. Kodwa bona bazobheka kakhulu if kuukuthi ukhona imali ekade siyikhokhiwe kumakhofazi ummeli and ayisakwazanga ukuthi igcine kuwena. Makuwukuthi lo transaction ekade ikhona nizenzele nina nobabili and then still wayithola imali kuphela kuukuthi akenzanga kahle umsebenzi wakhe. Yes, you can still go and complain, but into abasoke beyibheke kakhulu ukuthi siyisecurisha kanjani indaba yakho yokusebenza nendaba yakho ukuthola ukuthi ungabe usulahlekelwa imali. Nansi inamba ye-LPC kwaZulu Natal ngengiyisho ngingagijima 033 345 1304 033 345 1304. Mwenze njalo uzokwazi ukuthi uthole ukudingayo. Ezomthetho 829 noMpumelelo Zikalala. Ezomthetho 829 noMpumelelo Zikalala. Silomzansi. Sezweni sokubona. Yilo. Ngiphile ninjani mhlonishwa? Siyaphila. Hayi konke kusamba ngohle. Yeah. Igama ngokududuza ngokomthetho ngizayilanga kamshada. Yebo Nyambaso. Yebo, ngicela ukubuza ukubhekana la ukuthi ngokomthetho kungaba mhlawumbe ngokomthetho wezwe noma ngokomthetho umalungelo esabantu. Ngicela ukuzwa la ukuthi njengoba i-COVID-19 ngiyacathi ukuthi i-COVID-19 sikwaphatha ukuthi la umengameli asimemezela khona ukuthi kuzoba nomjovo osolwayo ekumele siwusebenzise sabahlali. Ngicela ukuthola ukuthi emva kwesimemezelo sikaMengameli uthini umthetho sikhona isikhathi esikhaliwe ukuthi ke bazokuhlola isikhathi singakanani mase sithola nini thina abadlali izithulo zokuthi ke wonke ama-vaccine yonke imijovo
ebisetshenziswa endaweni ethize KwaZulu-Natal leprovince ethize senokujovo emingaka bathola abantu abangaka abaphazamisekile ngalo mjovo besasikho iprocess yonke ihamba kanjani ukuthi sidinga izethulo isikhathi sakho esibekiwe singakanani ngoba ngibona sesizithi isikhathi sabahlali ukuthi saqhubeka phezulu kwamagama kaMengameli etrial kodwa izethulo zingabuyi lokho engifisa ukubuza. Okay. Lo information available kwi National Research Council amangaphazami ne Department of Health futhi ngakwazi ku national ingakwazi ukuthi kukhiphela ngokujwayelekile makuzoba khona ama trials ama medicines noma mhlambe eyithako noma ama vaccines noma imithi esukuzoba khona kuthiwa izolapha akushiwo bese kuthiwa soba ama press conference njengoba kwenzeka mhlambe ngeCovid-19 kodwa kuyekuthiwa lo information available noma ngabe kuthiwa ubani ozohamba bese ethi uyoyibheka noma benesifiso sokuthi akwazi ukuthi ayithole. So nawe if uzongena ku Google bese uchecka iwebsite yaka National Department of Health bese under ama inquiries bese uyabuza ukuthi mangifuna ukwazi ngeinformation efana njengale kuphi la ngingayithola khona bangakuthatha bakubeke. Enye process yesibili noma mhlawumbe ungabe usuyakuthola bebezobe sebethi kuwena because ufuna information ekhona noma esingathi classified sicela ufake le application esibiza ngephaya Promotion of Access to Information Act okuzokutshena ukuthi le information ihleli kubani ubhala iform ulinikeze bani masumnikezile lelo form and then ke bese izobe siyakwazi ukuthi akuphendule kodwa information efana njengaleyo isuke ingafihliwe mina nawe sinayi access kuyona okuphele kufanele kwenzeke ukuthi kufanele siyi direct noma siyicele and then mase sicelile bazobaza ukuthi bakunikeza. Ngiyabona bazinyazela noma ngisala ngoba ilapha impela ke la ekuthenini ukuqala mhlawumbe ukukhala ukucinthazeni zakho la ngeseka khona manje niba nobusuku okuningi kutholakala ku-group kodwa umengameli uma ekhuluma asimtsheli ku-group kuwo wonke ama-platform so kodwa ke la engikhala khona kakhulu-ke baba njengoba-ke iminyaka iyaqhubeka iminyaka zikhona lezi indlela kodwa izethulo alukho usuku la ema khona phambi kwethu ukuthi ukhona nomthetho ombophezela kumengameli nomuntu omenezela. Okay, sengiyakuzwa awukho Mhlonishwa ngezathu sokuthi kuna national minister osuke sekhona osuke ebhekele lo mnyango because if eqala umongameli manje ereporta ngama individual ministries akhe kuyodala ukuthi namaphoyisa sogcina sesithi sicela ukwazi umongameli ukuthi bangakanani abantu ababulewe bangakanani abantu ababoshiwe kodwa into esuke ifuna umthetho ukuthi angingabi khona into ezofihlakala noma ngeke ziyaziwe akube khona into ozokwazi ukuthi mina nawe sikwazi ukuthola access kuyona and then bese yakwazi ukuthi asichazele okwakuhlukile ngalesa sikhathi kwakuwukuthi sasibhekane necrisis noma makushiwo kwakuyiprocess la khona singesikwazi ukumenyuva kahle ezintweni zethu kube khona la sovimbeka khona ngokusebenza kwethu. So it's one of those things okwakuwukuthi ake sibone ukuthi sicommunicate kanjani noma uhulumeni uthi sicommunicate kanjani nabantu ngokusheshsha ukuze sikwazi ukuthi sifike la sifuna ukufika khona. Yebo manje ngabongela kanjalo abanye kodwa nje sasele nemibuzo eminingi ngibonga kakhulu. Hayi bonga mina kakhulu Mhlonishwa. Ngiphuthume ngiye ngala WhatsApp uthe ngiyabingelela emsakazweni ngicela ukubuza ukuthi ngiye ngaboshelwa unlawful possession of a firearm the pointing of a firearm kanye ne defeating the ends of justice izibithi lalingekho ngaze ngadedelwa ngaphandle kokugwetshwa lawo macala wonke ayengekho ngavula icala ka legal 8 ukukhuthazwa abanye ababesebenza enkantolo legal 8 wanyamalala uphindanga wabuyela kumina kungabe khona yini engingakwenza ukuvuselela icala noma kube kanjani kunoma kumiswe kanjani. Yes kukhona usangakwazi ukuthi ukwenza ngafanele iqale kuyocheckwa nje iqala ukuthi kungabe legal 8 uhamba waze wafika kuphi akhona yini mhlawumbe notice of motion noma samanisa kade seyifakiwe if kukuthi aseyifakiwe sekhanje kwazi wafika kuphi nawo baphendulile yini noma kusadinga ukuthi process uyiqale phansi from scratch. So makuwukuthi awunayo case number then usengakwazi ukuthi uqale phansi lo daba kodwa qiniseka ukuthi is within 3 years nokuthi ama record usazokwazi ukuthi uhambe uyowathola. So steps sokuqala hamba legal 8 yo check ukuthi khona necala abalifaka kunomuntu oyekusiza if lingekho then thatha nje ukuthi usuqala phansi yonke iprocess phindele police station ucela ama record akho ngesikhathi kuthiwa ubushiwe uphindele enkantolo uyocela ama record futhi ukhona usinela recording sikhumbula ukuthi yonke into esiyenza enkantolo isuke ine
record linjwa sikhuluma lapha kulama mic njani emaringa abovu yonke into isuke recordiwe lapha masukutholile uzobe usuthola konke okwenzeka since the day uboshwa up until the day la ukhishwa ngayo and then usungakwazi uku-institute ama proceedings for unlawful arrest noma i-unlawful detention. Makwenzeka futhi unamandla ukuthi uthole ummeli, please do khona ezokwazi ukuthi akwenzele izinto zakho zikwazi ukuthi uyisheshe. Usezweni sawubona? Sawubona Mr. Zikalala, mina umlumzi wadla waseTestaville. Sebalikhona. Yeah, ngicela ukuba motshana nje baba ngokhuluma ngamakhefu awu2 ahlukene kodwa acisafana. Sikade nesikhathi se half past ngoba kuzongena indaba ezifinqiwe. Okay. Asithi umzali wami waye ne piece of land ine title the piece of land. Isendaweni ine title. So ngokuthi ngongazi mhlawumbe kwabanye basekhaya bese bebeka abantu lapho kuba bethi indawo yenkosi. Bese siyathola le ndawo ine title. Le ndawo futhi ikweleta i-land tax or ama-rates yabo kamasipala. So uma mina ngifuna uyidayisa le ndawo sithi isinabantu mhlawumbe siyaba u10 abekwe ngaphandle kwemvume yomnikazi womuzi lo owayephila ososhonile. Lo bantu fune ngenze njani lapho yini esingafuneka siyenze uma sifuna uyidayisa ngakwazi uyidayisa or ngafuna siba evite kuqala labantu. Enye i-case yesibili eqishifana. Asithi siba u3 ekhaya. Umzali usashona. Umzali wayenomuzi. Umuzi mina base banginominate lapho abayaba u2 ngine letter of executorship. So lo muzi osekhaya owisha ama rates namanzi imali mhlawumbe sifika ku 70,000. Mina ngifuna udayisa laba u2 abasekhaya abafuni ukudayisa bona. Manje mina ngifuna ngezindlela ngoba lesikweleti lesi sibhekene nami ngoba ngine letter of executorship ukwazi kwami lo mali izofuneka kumina both uma case nale yalekelende nale amaris ngine letter of executorship and you will kuleyo qala yeland lena nginayo will ngine letter of executorship kuphela la ukumuzi le land ine will ne letter of executorship la ngine letter of umuzi ngine letter of executorship only. Manje limali ongwalisha ukuthi limali yamaris namanzi epolito umasipala izofuneka kumina egcineni and futhi izogcina usudliwe lama properties omabili fune ngenze njalo emakesini kanjalo. Ngiyabonga. Asiqale ngale yesibili. Ukukhishwa kwa letter of executorship under your name does not mean ukuthi wena koleta leso sikoleti usiqu sakho, kodwa it means ukuthi uyi representative yalowo muntu osuke khona, hence yiko sidinga umuntu ophilayo esokwazi ukuthi simbhale incwadi bese abakwazi ukuthi aphendule. Worst case scenario kuyoba ukuthi umasipala uyogcina usuthi sesikwazile noma sesihlulekile ukukulinda sonke lesikhathi sidinga ukurecover le mali ekade ikoleta la kuwena ekurecovereni kwethu sesifuna ukudla nomuzi and that will be the end. Masuphinela bank futhi ka master nje busuthi ka master sizame konke bese ngakwenza kodwa estate esikhuluma ngayo insolvent despite the fact ukuthi beshela ama assets lawa kade sinawo. Option number 2 is to say ake ngithathe labantu ngibayise enkantolo ngoba sengizamile ukubancenga ngikhombisa enkantolo ukuthi ngifisa kangakanani ukuthi le property ayidayiswe, mhlawumbe yona izokwazi ukuthi ngilalela ayide izobaphoqa noma state makuthi abafuni usheriff assign on their behalf in terms of ukudayiswa kwale property and then bese kuyaphela ngoba ngifuna ukuthi le estate ngiyiwande apho bese ngiyaqeda kube sengiqedile ngalo. Bese sizokuqala uyoqala umbuzo uzobusuthi kungabe ukwind up ko estate sekuhambe kwaze kwafika kuphi khona uzokwazi ukuthi uthola ama letters eqala kunikeza igunya lokuthi ukwazi ukuthi you evict labantu othi sebengene lapho kuleyo ndawo. Unayo option ukuthi ubadayisele kubona kuqala, kodwa if kuukuthi nabo bafuni then uzofanele wenza ama eviction proceedings azoba khona. Wona ke ama ungena kabili enkantolo before udaba lakho uzolalela. Okokuqala ufike uthi ngizonikeza notice ukuthi la kule ndawo engihleli kuyona ngihlele endaweni yami engingafanele ngabe ngihleli kuyona. Mangabe ningaphumi within this 1 month calendar notice esibala ngokuthi kufanele iqale ngomhla ka1 izifike egcineni kwenyanga. So moyi 7 namhlanje inotice yakho iqala ngoNovember iziphele ngoNovember ngosuku lokugcina leka November. Then uzobe sengifaka ama proceedings esibili. Masukwenzile lokho then ukusukhombisa inkantolo ukuthi ama eviction proceedings zakho fanele ahambaze kanjani.
if igrantwa lo eviction either bazoyihambela of which 90% of the time akwenzeki noma uzobusudinga usheriff uzangene nabantu bakhe bakwazi ukuthi badilize noma bademolish anything ezobe sikhona lokho ekuthanda ukuthi kube nama cost but before ukwenze lokho kufanele uqale wenze sure ukuthi le process noma le ndawo le ethi yini into ekunikeza igunya lokuthi ukwazi ukudela nale property ukwazi ukuthi uyithole and that is through a letter of executorship noma a letter of authority. Ngiyabonga ngathi ngiyaqaqala. Ke bonga mina kakhulu Mhlongo. Isikhathi sakho njengamanje u29 minutes after 8 sekusele nje imizuzu emibili sekowodwa manje ukuze bese siyakwazi ukuthi sithole indaba. Ake sithi ngala siyothola indaba eyifinqiwe njengoba besithinjiswa umphembo ukuthi soyithola mangabe igama nxehora leshakalombili. Sibonga kakhulu kuyindaba nefinqiwe lapha kuMphemba nezimidlalo ebezinohlonzeke namhlanje. Ngiyabona ukuthi abantu bayidinga leya police engathi izosebenza. Which one? Leya. Yalela qembu. Oh, okay. Hayi no kulungile. Kodwa ke kuzobona hayi asiqhubeke sisebenza ukuthi kuzoze complain ngathi. Yeah, kunama issues aka RAF, right? Zike sazama ukuhlanganisa ithimba la ka RAF. Kutheni libe nathi la e-studio. Kodwa ekhumbula issue esake sayibuza mayelana nomuntu ongayifakanga iclaim yakhe kwathiwa sekudlula isikhathi kanjalo. So, okay. Njengamanje let's say umuntu ke uyile kwa RAF, right? Meya ka RAF, bafika ka RAF bathi yes ku system kuyavela ukuthi khona iclaim eyafakwa but iyafakwa iambulance. Kushuthi ambulance yamthatha. Okay. Angazi ke kanjani nami ungangibuza ngazi. But then eyakhe iclaim ayifakwanga and sekudlula isikhathi. Okay. Lapho ke manje. So ngamanye amazwi ikhonto ekhombisa ukuthi ngempela accident yayikhona. Yes, because ikhona iclaim yafakwa ambulance. Angiqale ngicacisele iambulance. Yeah. Ama service providers ayakwazi ukuthi ahambe uclaim ka RAF directly. Okay. For umsebenzi akade wenziwe. Sometimes without the knowledge yalo umuntu osuke esengozini yemoto. So njengoba ubone emgaqweni ama ambulance ama brand ahlukile noma inkampani ezihlukile. Yes. Encintisana ukuthi ubani ozofika kuqala afika thinte olimele. Yes. Basuke sebegada imali ukuthi bazofike bathole at the end of the day. Okay. So into eyenza kube lula ke mekhuluma kanje umlaleli ukuthi mayisifika yena uyofile aqala yenze kodwa linesibiza ukuthi application for a condonation. Okay. Lezothi ngilate ngiyavuma kodwa ukulate kwami akuyona isikhathi side futhi ama recording senawo ukuze nikwazi ukuthi nithole konke nikudingayo ukuze nikwazi ukuthi case lami ningenzele yona kahle. So menze kanjalo ke izinto zakhe zobe sesihamba ngohlelo kodwa akenze sure ukuthi uyayifaka uyayilogic claim because the more ehlala by reject if bese reject then use enkantolo. Okay. Mayise enkantolo ila izobe seqhubeka khona nayo yonke into. Shuthi ngamanye amazwi bangayi reject ngomlomo. Yes, ngube usukudinga into ebhalwe phansi. Okay. Ngesinye isikhathi uzifuna ukuthi uzothola umuntu ozoba nozwelo. Yeah. Akwazi ukuthi akulalele ukuthi situation yakhe ithini. Ngesinye isikhathi ungamthola athi hayi mina ngayafundisa ukuthi mase kudlula isikhathi kanje ngisuke sengivalile asambe siyohlangana enkantolo then ke mhlambe singabuya. All right. Kushuthi ngamanye amazwi njengamanje kufanele abuyele khona kwa road accident fund ayogcwalisa kuloko okugcwaliswayo. Yes, asho ukuthi ngizologic claim nje and then mase ilogile claim yakho sobe sezwa ukuthi bathini. Okay. If them rejectile lapho ethola umuntu othe ababhale phansi futhi. Yes, asho ukuthi cha mina ngiyabonga noma ngeke sikwazi ukuyithatha iclaim yakho. Yes. Abatshene futhi nabo ukuthi ngiyenzele kube khona ufakazi ukuthi ngifikile la ekhaya ngitshena kanje before ngihambe ngenkantolo. Hayi ke. No ncathi iyacaca. Number 1. Sithinta njengamanje. Shayela ucingo ku 060 480 7164 060 480 7164. Njengoba benzile nje umlaleli usezweni sawubona usebalekile hayi ke kulungile ngiyazi ukuthi sokubuye simthole asikhumbule sengakwazi njalo ukuthi usithinte ake ngenze kanje usezweni sawubona. Yebo njani? Yaphila njani ma? Ngiyaphila bengikhuluma noThembeka Ishecile. Yebo.
Bengisacela ukubuza mhlawumbe ungangipha uvo futhi bengifuna ukwazi ukuthi khona yini like case engizoba nayo kule simo sami. Futhi kunenkampani engangiyisebenzela like 10 years ago. Ngase ngiyaresign sengithole amadlela akuhlaza. Emva kwalokho kwanezimali ekufanele zingigumele ngeke ngize ngisho indawo la ekufanele iphume khona. Right zaphuma imali zaphuma zincane futhi ngayibuza ukuthi sengisebenza iminyaka ewu10 wayiphuma imali encane kangaka. Hayi futhi ngingalandeleli uthe like every year usazi ubelokhu engithumelela i-land umyalezo ukuthi kune land RIP 5 kufanele ngiyenze return yango 2014 ngiyeka futhi ke bese ngisukumele lento bezogcina singifake ngesasa ngisukumele mase ke ngifonela enkampanini leyo bathi hayi ama record bagcina for 5 years so angithintane nendawo le bona ye Provident Fund ngibafonela ngempela bangithumele mebe ngithumelela bathumele le statement sokuthi imali yakho imali engaka kwabanje imali engaka usali wabamba imali engaka mase kuba khona imali eyabanjwa kubhala ukuthi less home loan la hayi futhi ngilandelele ingistressele ukuthi hayibo imali engaka yayibanjwa kwenzenjani hayi ngibuyele kubona ngibafonele ngibuza ukuthi le mali lena imayilana nani leyabantu FNB hayi bangithumele statement sorry bangithumele statement eshoyo ukuthi hayi kwabanje imali engaka kuthiwa i-home loan hayi mase ke ngilandelela ibank ke ngimulithi hayi ngicela ukuthi banginikeza ama document we la ngasayina khona ukuthi ngithathe i home loan then hayi ibank lokhu elishona le ibank namanje ngisathumela i-email kubona ngithi ngicela lawo ma document engasayina khona futhi ebengade ngikhuluma naye ibank last week angitshela ukuthi angibuyele futhi kule ndawo le abagcina imali zethu la ngathola khona i-Provident Fund ngibatshela ukuthi nabo futhi ngifuna ama-form la engangisayine khona ukusho ukuthi ngithatha imali ngoba kushuthi khona umgonyatho owenzeka manje is either enkampanini le engangiyisebenzela noma enkampanini le egcina imali noma ebank kushuthi khona owathatha babathe sebengichazela ebank bathi kunomuntu othatha imali like shuthi wayifuna ukulungisa is either umuzi noma wayifuna ukulungisa something kodwa wathatha imali ngegama lamkhombisa ukuthi mina ngathatha imali lapho manje ngiconfuse ukuthi khona iqale enginalo noma alikho iqale elikhona la fanele ngilandele kanjani likhona on into ezimbili eyokuqala eyokuthi fanele ube ne finality ukuthi kwenzakaleni kulo mali. Number 2 because kufana imali entshontshiwe kuwena ne criminal matter futhi kufanele ukuthi ayibe khona. Kodwa ke ngoba iningi labantu ngeke lize livuma mangabe lisenkingeni ngcono wenze sure ukuthi uyabalandelela ubanikeza nama timelines bese uyabatshena ukuthi mangalitholanga usizo namhlanje ngicela uku-escalate la kumuntu ongaphezulu ozokwazi ukuthi angilalelele noma mhlawumbe ayithathe serious lelo daba lami if kuukuthi anifiki lapho bakhona ombudsman bazo zonke lezi indawo okhuluma ngayo ibank no ombudsman wakhona la kuhleli khona pension fund no ombudsman wakhona nasemsebenzini futhi for sure ikhona iprocess la ungakwazi ukuthi uyo complain uzufike to the highest accounting officer zobe likhona if kuukuthi still bonke labantu after usokwenze konke lokhu still abakulaleli then kuzobe sekuba inkantolo kuyofanele ukuthi ingenelele ngoba wena you've paid ama taxes based on that and khona imali yakhe sihambile ongazange uzokwazi ukuthi uenjoy basically untshontshelwe imali kahle kahle. Bengiworried ukuthi mhlambe ngoba it's been 10 years and namanje ngizongibona ngoba uSARS engilandela ngama return up ukuthi hayi kunemali engake eyabanjwa engayazi manje angitholi izinto la kuthiwa ngasayina khona and ade ngisho nje ngithi abantu futhi fanele baqaphele maybe retire noma be resign balandelele ngoba nama ngilandelelanga mhlawumbe bengalandelela ngalesa sikhathi ukubona ukuthi hayibo kunemali yabantu angangazi kunemali engake yabantu engayazi ukuthi yayiyaphi ngoba nathi statement sebank liyasho ukuthi kunemali engake ye-home loan and lento isizongenzela ukuthi igama elimbi lokuthi sengifuna ukuthenga umuzi futhi hawu asakwazi ukuxhasa ngoba wena unawo umuzi nibe ngenawo hayi no bangakwazi ukuthi baze bayicheck and ngaphandle mhlambe if kwakuyi bond it would have been registered even as a deeds office kodwa makuyi home loan la khona usokuthi hayi ngifuna ukuyokwakha then ke mhlambe bangawosuba nenkingi but qhubeka nje smart housing plan kwesinye statement esinye ebhala ukuthi
less home loan. So I understand why kune-statement ehlukene ezishinto ehlukene. No, mhlambe masubabuza nasebank ubabuza ukuthi kwakuyibond yini le yayikhishiwe, because if kuyibond register against property uzobe usukwazi kuye deeds office uthola ukuthi iyiphi le property register kuyona, abantu babesana lo ma documents babe ubani, even ama conveyancers ayekhona ubani kade bekhona. Hayi. Okay, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Engiphuthume ngala uthi sawubona babuzikala. Cela ukubuza ngashonelwa indodana isebenza komunye umnyango kahulumeni ziphumileke izimali zakhe wayebhale izingane zakhe, kodwa manje ishonile enyangazi oyishonile enye yalezi ingane nemali akwazi ukuthi nganikwa bani. Okay, ngiyacabanga ukuthi befuna ukubuza ukuthi kwenziwa kanjani esimele esinjani. Asikhumbule ukuthi abantu abazokhipha imali ngicabanga ukuthi uzobe provident fund yalo muntu noma yendodana ibona ke banemthetho yabo abayisebenzisayo, ngoba i-provident fund ngaze ngiyifanise ne-stockfella la beyidecidela khona abantu ukuthi bafuna ukwenza njani. So ibona bazokudirect ukuthi is either iya kuwena ezumzali noma iyathathwa bese izoyosherishwa evenly kulezi ingane esuke seyisele bese izothola okuthe ukuthi xaxa compared kunalo kade bezokuthola ekuqaleni. Ngiphuthume ngeke ngala futhi nangokuthi umfana wami washayiswa imoto ena 5 manje usana 28 wanqunywa umlomo noma waqhuma umlomo besela lesibhedlela u2 days. Ubuza ukuthi angayini ko claim na problem esafike sitholeke la between 5 and 28 years up until now. Umbuzo ukuthi asekhona nama record emaphoyiseni, akhona nama record esibhedlela azoba comprehensive achaza ukuthi ukulimala kwakho kuhambe kwaze kwafika kuphi. And then kwesibili bese kuzoba ukuthi asicheck extent yokulimala ukuthi kungakanani, ukuze kuthiwa ake kwenziwe into ekuthiwa serious claims injury. So basuke bethi yebo mangabe khona ingozi yemoto uzolimala, kodwa bazoqala ukuconcentrate kakhulu mase kuthiwa iclaim yakhe ithanda ukuthi ibe serious. Lapho kuzobe usuthinayo nommeli wakho ukuzokwazi ukuthi aka-assist. Asiphindile kule kade ngikhuluma ngayo namhlanje ukuthi soyithinta i-relationship phakathi kwakho nommeli wakho. Khumbula i-service leyo uzoyifuna. So mawuzofuna i-service funa ukwazi ukuthi utshene contract ukuthi kuzosetshenzwa kanjani from start up until end. Eyesibili process yakhona bese ithi mark trust siyakhokhelana kanjani. Ngokujwayelekile ujwayele ukuthi kube contingency fee agreement ngoba abantu abaningi basuke bethi asinayo imali. Ithini kuyona? Hamba usebenze sibone ukuthi uclaim ubuya nani, and then sobe sesiyahlukaniselana ngo-25% excluding imali yama-disbursement. Yiphi leyo mali? Imali ekhishwayo esekade sikhiphela icase ukuze sikwazi ukuthi sifake iclaim yethu kahle, kodwa hayi imali ezohamba izofika kummeli. Njengani na imali yakudokotela ukuze udokotela akwazi ukuthi abhale ireport yakhe. So uzothi udokotela mina ukuze ngiyibhale ireport ngidinga 10,000, and then mase nokhipha 10,000 nganibhalela seniyakwazi ukuthi nithathe imetha yenu niyise enkantolo noma ka-RAF noma ka-RAF base beyakwazi ukuthi banikhokhele. So if RAF ubuya uthi eligible for R1 million with compensation, uzothatha 25% of $1 million ku-250,000 imali kummeli lo SBA contingency fee agreement, and then bese kuzoba ama-disbursements ngilawa kade qhubeke khokho. So if ama-disbursements efike ku-50,000 futhi uzothola lo 250,000 athola 50,000 ama-disbursements, and then the rest ke kuzobe sekubo yakho. Ixabanise kakhulu le ngesikhathi azathi umuntu i-RAF yanginikeza u200,000 kodwa mina ngathola uhalf kuphela, ummeli wathatha 50% wonke wemali. Masuhlala ucalculate ama-disbursements akade ekhona bese uyabona ukuthi naku lama imali eningi ishone khona ukuze sikwazi ukuprove ukuthi isibhedlela. Usezweni sawubona? Yebo, njani? Iphile njani? Ngiyaphila ngeno kanzima. Ngicela. Ngicela ukubuza bandla, nginobaba wengane owadutshelwa iphoyisa, laboshwa ladwetshwa, walimala ispinal cord wagcina sehamba ngesihlalo. Waphila kancane mhlambe about unyaka waseyashona ngaso ispinal cord leso. Wayifaka iclaim before ashone. Manje ngase ngaclaima ke seshonile on behalf of ingane. Manje ngicela ukwazi ukuthi lento kuba iprocess engakanani, and waphendula ke minister of
ngimxolisa ukuthi okay uyitholile ngabe mama simo zowathi kummeli but mengimfonela ummeli ulebelethe angilinde andimile ngixakayo yena nje akafoni ukungitshela nje ukuthi mhlawumbe kwenzakalani ngaklema ngo2018 mangapositive but namanje nje kusayithulekele nje ngicela ukwazi ukuthi lento into ekhona noma kuthatha isikhathi singanani kwenzakalani nje ungangichazela nje mothi claim nifakile nibhale ini iletter kuphela noma sekhona amasamanisi ane case number usewafakile mayechaza ukuthi wawahambisa nawo amasamanisi waphinde futhi kwafika ummeli weingane wasecourt ezongisayinisa ukuthi ngifuna imali ingene kummeli yini ngasayina ngathi ngihayo okay fine ingene again okay enza kanje nakho uzoba covered i-case yakho for sure ina case number noma document ezokhuluma case number yakhe thina hambe kule okay ngilalela uthatha lo case number bese uya kuleyo nkantolo ufike ucela ukuthi ucela bakudonsele yona iyona ke zobe siyak-update bese uyabona ukuthi khonani kuyifile yasenkantolo and isi-ready kangakanani ukuze iye phambili ngesinye isikhathi uma ungaboni lutho okubhalwe khona ngenzeka ukuthi kukhona isibizo ukuthi ama-settlement negotiation so uminister uthi noma amaphoyisa umnyango wamaphoyisa uthi angese sisichithe isikhathi si-defend icase esibonayo kwavele ukuthi ngeke sikwazi ukuthi siyiwin so sifuna ukuthi asettlisheni la ngale process noma ngale claim eniyifakile kodwa ukuze sikwenze lokho sifuna ukuthatha bonke ubufakazi bese siyabheka ake sihambe siyocheck emva kwalokho bese siyabuya kodwa makuthi isikhathi sesihambile ummeli wakho kufanele abuyele kuwena akuchazela ukuthi sesihambe sayesafika la manje nako kushoda nake sibalindile nazo zonke ezinye izinto konke kunye bese kuhamba ngohle okay shithi mina ngiye enkantolo yipi yeingane no angithi wena for sure kukhona i-document noma amasamanisi akhombisayo ukuthi udaba selize lafika enkantolo manje yes kukuyena konke mina enginakho nje reference number kuphela i-reference number yakhe noma yasenkantolo angiyazi but what mengabe ngifona icansi yefile okay enza kanje nakho phindela back kummeli ufuthi ukuthi kuyena ngicela unginikeze icopy yamasamanisi asenkantolo khona ngizoba nerecord lokuthi yipi inkantolo esikuyona icase number ithini then masukutholile konke lokho uye kuleyo nkantolo ezibibhale lapha kulawo masamanisi ubakhombisa icase number bazokwazi ukukudonsela ifile ukuze ukwazi ukubona iprocess ukuthi hambe izofike kuphi then ummeli nakhona bese uyakuyena ngicela unginikeze report ukuthi ukwenzakalani ukuze wenze sure ukuthi unofakazi walento okhuluma ngayo bhala phela phansi noma ngabe kuthiwa incwadi nje u2 lines ukuthi hayi bengifikile ngalolu suku kumhla ka24 ngicela unginikeze update ukuthi kwenzakalani kwimatter yami na ngiphethe original necopy ngicela ungistembele icopy ukuthi niyitholile alikho office lommeli engena system esisho njalo ukuthi we've received the document and then bese uyahamba kwenzela ukuthi uyokwazi ukusho makuthiwa ethi awukwazi ufike nangelodwa ilanga la ekhaya uthi buka nazi incwadi kade ngokusendela zona ngicela unginikeze update ukuthi kwenzakalani ngecala lapho akukho ngesinye isikhathi abnormal ukuthi lithathe isikhathi eside kodwa at least wena as a client kufanele ube in the know ukuthi kwenzakalani ngecala lakho ngiyabonga kakhulu ngiyabonga and okunye ke konje bengifuna sengikhohliwe nkosiyami uthe angiyekena ngiyocela lezi zinto ucela nje just ukuthi ngicela unginikeze nje icopy yamaphepha enifaka enkantolo ngifuna ukuba nayo nami ngibe for amarecorder okay mengabe ngifuna ukumshintsha mhlawumbe ngizothi akenzi kahle ngikwazi ukumshintsha noma sekulate ungakwazi ukuthi umshintshe kodwa uzobe sethi ngicela ungicompensate for lo msebenzi wami esengiwenzile because asikaze sikhiphe lutho initially bengeyona pays you go type of a plan unless mezovuma ukuthi athi yebo ngiyavuma ukuthi ushintshe komunye ummeli izothi mayisiphuma whatever portion ezobe sikhona thina zovumelana ukuthi sohlukaniselana kangana kodwa if engakuvumi lokho 90% of the time usuke ezothi ngicela ungikhokhele imali esengiyikhiphile noma ama expenses seswa encarishile ukuze sifike la sikhona njengamanje alright kodwa yona into ekhona le angikwazi ukuphendula kanjalo ngingawaphetha amaphepha yiko ngithi iyakuyena ngisho iclaim kanje ikhona yes iyakwazi ukuthi ayibe khona okay ngiyabonga kakhulu baba hayi kubonga mina okay
ake ngiphuthume ngiye ngala ku WhatsApp kuthiwa sawubona babuzikalala ngavula i life death policy ene beneficiary yodwa but kusukela ngo2019 okay kuthe ngo2020 kwa ngena same policy manje isithatha kabili kwibank lami ngayi report ale query kodwa bangisiza ngalutho ngenze njani because le yesibili angiyifunanga kubo and angiyayidinga i-refund ngayo. Okay, enza kanjena ke qala kuleyo service provider noma le insure bese yabatshena ukuthi ngicela ufone kwi call center yakho ungaqala ulisho udaba lakho ukuthi ngeke ngathatha ipolice angithatha ngwenzakalana uthi kubona ngicela ningicheckele ukuthi amapolice enginawo lapho la ekhaya mangaki ngifuna ukwenza audit and then mase bekutshena ke bese uya-identify le police engeyona bese uthi ngicela ungisendele ama documents aleyo police khona ngizokwazi ukuthi ngibe nayo in my possession. Then uzobe usukwazi ukubona ukuthi ijoin ubani kuphi ngasiphi isikhathi and then uzobe usuyakwazi ukuthi uyicancel. Mase uyicanncelile bese uyahamba uye ebank lakho ufike ukuthi ebank lakho makukhona i-debit evela la kule ndawo mayelana nale police noma ne reference number efana njengale ngizocela ukuthi niyiphindise emuva noma niyicancel ngoba ipolice nje angiyithathanga. Yes bazocost ebank but ke iyona into ozoyenza leyo ukuze ukwazi ukuthi ukuvikele imali yakho ukuthi ayibaleke. If kukuthi mawusukwenzile lokho still basaqhubeka nokudebit ukhona ombudsman waka FSCSA uzokwazi ukuthi akusize lapho ukuze ukwazi ukulodge complaint ukuthi cha khona ungahambi kahle la ngicela ukuthi izinto zami asihambe ngohlelo ke ngiphuthume ngiye ngala siza ukuthi basiphatheleni. Embezo breakfast show sabona wezikalala ngiyambelela futhi ngakampela mina lapha siphofa amabheleni ngikudela ngakampela ngela imlazi kwaJombezi ake ngibuza futhi if ukuthi awukade usebenza wayiyekela ukusebenza yebo umshetho uthi mawuyiyekela ukusebenza imali yakhe yayifa kuyithola so uphinde uthola omunye umsebenzi uretrenchwe lapho and then mase beretrencha mawuhambe ka Department of Labor bafike balise uyithole imali yakho bakunikeza enye date okubuza uhola mawusuthi uzama uclaim leya la wayiyekela khona ukusebenza bakutshela ukuthi usulate ngeke usakwazi ukuyithola le mali yakho ngicela ukubuza ukuthi iyakubani idliwa ubani njengoba kuthiwa ngeke usakwazi ukuyithola. Okay, njengoba lisho igama insurance uchaza ukuthi insurance isuke izocover that unfortunate event isuke identify ukuthi kuphi kodwa uma ungatholakalanga noma ungazange uzuclaim then unfortunately kusuke sekuphelile akukho la uzokwazi ukuthi uphinde uyithole khona kodwa kusuke kuzoba ukuthi the way kwakhiwa ngaso lesi sikhwama ukuze sikwazi ukuthi sinikeze abantu abaningi noma babe baningi abantu abazokwazi ukubenefita kubona is to get as much as you can and then la kufanele uclaim khona bese uyakwazi ukuthi uclaim. Kunabantu abaze badlule emhlabeni UIF bengakaze bayiclaimele ngenxa ukuthi asikho isikhathi noma iperiod la umuntu eke wahlala khona engasebenzi kodwa it does not mean ukuthi labo bantu bese kuzothiwa hayi ake same sikukhokhele back le mali yakho kade uyikhokha sonke lesi sikhathi sibona ukuthi engathi kukhona okuncane kufanele ukwazi ukuthi ukuzuza. So izinto ezifana njengalezi kufanele sikhumbule. Ngiyayizwa kona concern yakho mhlambe with legislative reform kukhona ngabe ukushintsha khona ngelinye ilanga. Sicela ukubuza la izinto mzansi ngicela igama lami Ezomthetho lapho uma engithini sashona lo baba thina sasebancane ngaleso sikhathi kwasho ukuthi umbheki wethu ugogo umuntu wayengazazi izinto ngaleso sikhathi so khona imali wayekade sebenza government sebenza kaFletcher saphunyele imali yakhe provident fund so njengamanje bathi khona imali efanele siyithole inzalo ngabe khona into kanjalo kuzothi sangayi-applyela i-UIF yakhe ngokuthi sasebancane ngaleso sikhathi ukwenze njani-ke esimeni esinjengaleso ngiyabona. Okay, kuyenze ngesinye isikhathi uthola ukuthi zizoba khona imali efana njengalezo ikakhulukazi uma ukuthi iyaphuma kwempesheni yangakwazi ukuthi ifike kunini ngathi qala ka GPF mangabe ukuthi kade sebenza kuhulumeni noma kade sebenza khona bese niyayifaka iclaim unibona ukuthi khona yini kuzokwazi ukuthi ngene kuyona. I-UIF ibheke kakhulu umuntu osuke esaphila so iclaim umuntu osuke ephilayo umuntu osuke esedlulile emhlabeni ngoba njengoba lisho igama unemployed insurance fund ikusiza makuwukuthi ubuqashiwe awusaqashwanga and then ikwazi ukuthi kusustain for lezo inyangana up until uzube covered. Bokwazi ukwenza njalo konke kwakho kuzobe sekuhamba ngohlelo sekusele umzuzu owodwa kushaya ihora lesishagalolunye isikhathi sami nawe ekade nginikezwe sona sesifike ekugcineni ngithathe lithuba ngibonge kakhulu ukuthi besihleli kusukela ngo9 kuze kushaya lesi sikhathi ngithemba ukuthi kuningi esikufundile nesinothe ngako mase kuza ngasolwazini
sibonga kakhulu futhi nakwizwe lomzansi naye umxo bafundi beindaba nabo sebabonga nesport nesebabonga nabasiza ukuthi sikwazi ukufika lapho ku social media nabo sebabonga kakhulu ukuze izinto zethu sikwazi ukuthi ihambe ngohlelo abadinga ukuthi sikhulume outside le process ngokuhamba kwesikhathi nazi inombolo 031 305 0909 WhatsApp 063 747 3848 nanseng 064 542 6177 064 542 6177 mina nawe asihlangane next week mangabe inkosi ngenze njalo okwamanje ngisawusebenza kwenye indawo izwi lomzansi 8.0 the difference